Siyakwamukela futhi kwa-Teach Like a Champion Technique Series ukusiza othisha noma abazali ukubuyisa injabulo ekufundeni. Kule video sizobe sibheka okwenziwa imisebenzi ka-we do. Ngokulula nje u-we do activities usho ukuthi wonke umfundi kumele kube khona akwenzayo noma akushoyo esifundweni kunokuhlala athule, abuke noma alalele abanye. U-we do activities wenza abafundi bacabange, babhale futhi balungiselele amakhono abo besizwa nguthisha. Bonke abafundi basebenza ngesikhathi esisodwa futhi nabakwenzayo kuyabonakala. Simusebenziselani u-we do activities? Ukufunda kuvela ekwenzeni. U-we do activities uvumela abafundi ukuthi basebenzise imiqondo yabo, balungiselele amakhono, bahlole nokuthi bezwe noma baqonde kangakanani besizwa uthisha. Uthisha usheshe abone ukuthi umfundi ngamunye uqonda kangakanani kanti futhi angasiza lapho edingeka khona. Abafundi basebenza ngokuzimisela nangokuphelele uma besebenza ngokwabo. Simusebenzisa nini u-we do? Ukusebenza sonke kubalulekile ngesikhathi sokungenisa isifundo, kuchazwa nokukhombisa izigaba zesifundo ngesikhathi uthisha ethatha isikhathi esiningi ekhuluma. Ukusebenza sonke kuyasiza noma ingasiphi isikhathi uma ubona ukuthi abafundi bahleli abenzi lutho, bayabuka futhi balalele abanye kunokuthi bazicabangele bona. Simusebenzisa kanjani u-we do activities? Ziningi izinhlobo ezahlukene zokusebenza sonke, kodwa zonke zilandela uhlelo olungashintshi olufanayo. 1. Fundisa abafundi bakho okumele bakwenze ukuze bakwazi ukuphendula ngokushesha, benze nalokho obatshela khona. 2. Banikeze okufanele bakwenze bese ubatshela ukuthi abaqale. 3. Bheka umsebenzi wabo ngokucophelela futhi uqinisekisa ukuthi wonke umfundi uyasebenza. 4. Uma isikhathi sesiphelile, tshela abafundi bayeke bese bebheka kuwe. 5. Thola kubafundi abambalwa ukuthi basebenza kanjani. 6. Qhubeka nesifundo sakho. Izibonelo zika-we do activities. Sonke asibhale. Kunokuthi oyedwa noma ababili anike impendulo ngomlomo, wonke umfundi ubhala izimpendulo phansi bese uthisha ecacisa impendulo eyodwa noma ezimbili. Phendukani, nibhekane, nixoxe. Abafundi babheka ophathina babo baxoxa kafushane ngesihloko esithile noma umbuzo abawunikwe uthisha. Ukucabanga kwemiqondo emibili ebonisanayo. Ukunikeza abafundi ithuba lokuthi babhale phansi imicabango yabo kuqala ngaphambi kokuxoxa nophathina wakhe, lokhu kusaphenduka kube ukucabanga kwemiqondo emibili ebonisanayo. Ima ubhale phansi. Uthisha uyama ukukhuluma, anike abafundi ithutshana lokubhala phansi imicabango yabo, imibono, amanothi, imibuzo noma izimpendulo ngaphambi kokuthi aqhubeke. Ngikhombiseni. Lokhu kungasetshenziswa nanoma imuphi umsebenzi obhalwayo noma owezandla ongabhalwa. Uma abafundi sebeqedile umsebenzi wabo, bayawuphakamisa ukukhombisa uthisha wabo. Izitebhisi ngezitebhisi. Hlukanisa umsebenzi onzima uwenze izigatshana ezincane bese ulekelela abafundi ukuze basebenze ngakunye ngesikhathi esisodwa. Uthisha uyabhala, abafundi bayakopisha. Uthisha uyabheka esebenzisa uhlelo lokuthi phakamisani ngibone. Khumbula, ukubuka nokulalela akuphethi ngokuthi umfundi ufunde wezwa. Yakha amathuba abo bonke abafundi ukuthi bacabange, bakhulume, babhale, balungiselele namakhono abalulekile esifundweni. Uma abafundi sebekulungiselele okuqukethwe isifundo besizwa uthisha nabanye abafundi, basebenza kangcono nangokuzimisela
uma sebesebenza ngokwabo.